Buya lapha ngeza kwimpucuzeko la khona ezame zahlabana khona ngo-25,000 ngaphinda ngaya kulapha na kuma Young Achievers Awards akona ama Young Achievers yabona ukuthi ngishila athi ama life changers ya ngawina i best male kasuka lapho ngakhuphuka ngaya kwikhuphukane zakho ngafike ngawina 100,000 kahleni bo emva kwalokho ke kube sekugileka imanga ngoba ngibese ngiqhathwa nabaculi abahamba phambili lapha nakuthiwa kwakubhekelela ukuthi ubani umculi othandwa abantu iSouth Africa yonke hayi ukuthi kwakubhekwa ukuthi mhlambe ikwaZulu Natal iSouth Africa yonke so ngasabhekwa kuthi maskandi sokubhekwa namanye ama genre ngaqhathwa ke nensizwa lapha uAKA Ladies Ama yep awu lapho kuthiwa khona uAK wazi wayeka isilungu wathi kodini lalela nje mama ngakutshela ngangingazi nami ukuthi ngizowina angihlale nje emuva ngithi hayi mayiqedwa nami sengiyayihambela hawu ngithi ubhedile hayi nami ngagijima ngithi hey awumhlola mangiyayibuka ngoAKA lapha zanikini ekhanda ngathi hayi nakho ke hayi ngangiyazi njena kuyasendlovini ngezwa kubuza abantu lapha ko Twitter who is Khuzani now kontombazane yangihlekisa kabi yathi yazi guys siphindwa ile that thing ka Van Damme uthi umyusisi uyazi nanyamangala nje ngibona ubhuti egijimela stage mina ngithi mhlawumbe kuthiwa Khuzani ngithi mhlawumbe uthulisa nje abantu abathule usezolo sezobiza into nanokuthi ke ezimiphi nawo mancobo asigcizeleleni bafowethu ukuthi lento yenzakalayo akukhona ukuthi yenzeke singazi ukuthi izokwenzeka iyenzeke sazi izokwenzeka ngoba uzokhumbula ukuthi indidane yaphumela obala yayisho ila emsakazweni mangingaphazami kwakusakaza ungimizwe noTshatha yathi angifana bebe ku BK yathi indidane asilomfana ngemnikeza iminyaka emibili emva kweminyaka emibili uzobe seyindidane akekho uwabe ezobe samelana nawo uzobe seyindidane unqobo ngicela ukubuza ukuthi indidane eqamba mangani uma ngabe uphikisa ngempela ubukhosi buka Khuzani kusho ukuthi uphikisa indidane uqobo bese ngikhumbula futhi amanye amazwi lapha na ashiwo ngoba uzokhumbula ukuthi before mina ngicula album angifikelanga mina emsebenzini kaKhuzani ngafikela emsebenzini kaMgqumeni uMgqumeni ngathi mangifika indlela engangena ngayo emculweni ngamangala ukuthi mina ngangena ngefoni ngathatha ifoni nje ngafonela ubaba uShobeni ngathi endoda ngicela ungifake studio ngerecord wahleka nje ukhuzwa ukuthi awubani wena ufuna ukurecord ngoba kuthunyelwa amadema ngithi mina idema nginayo mina ngizokushayela khona la efonini ingoma wathi hawula umhlola ngizokwengiza wathi awucule wemfana ngacula kabili shoot yanqamuka network wasebuye sefona yena sithi hey yawuphinde nsizwa ngaphinda washaya wasethi hayi wemfana kithi siyakuthatha kanjalo nje ngathi mangifika ngase ngifikela emsebenzini kaMgqumeni owayengakuqedelile ngahamba ngayocula lo msebenzi ngecompose yami hayi ukuthi kwakuyini konje le autograph secret okay leyo album eyashaya uBest Maskandi kuMasat mango 2011 ngayishaya so ngase ngikhumbula amazwi lapha na eBhova owayewasho ukuthi uyafisa ukuthi mayengasekho kube khona umfana oyovela ashaye ushunwa kajabulisa abantu uyazi uMgqumeni wayigqokeni lapha ijacket eblue wakhama lapho lo mbala obholo uyabona nje uMgqumeni eshole yankulumo wayigqoka ijacket eblue ake nihambe niyombuka bakwethu ake nimgugulisheni nje bese nimcheck ukuthi esho kwi DVD edla amanzi ekugcineni ethi ufisa ube khona umfana oqhamuka eshaya lo shunu kujabula abantu wayigqoka ijacket eblue Khuba siyakuzwa mfethu sizwile ukuthi ke khona isurprise osiphathele yona kugogo njengoba ke kungama holiday sibheke ku Christmas uNew Year usiphatheleni ngizocela ukuzotha uma ngabe sengikhuluma lenkulumo ngoba ithe ukuthi ayibe nomunyanyana ngiyabonga nje mabiyela la kunelokhuzana kunendaba enkulu engithintile kunogogo la logogo wakhe lapha eMdletsheni isigodi logogo wakhulisa uMgqumeni logogo mayekhulisa uMgqumeni kusukela sesemncane uMgqumeni bekuveza lokho ethi uqhathwe le eMdletsheni isigodi ewayisho ngoba wayikhulele kuye leyagogo logogo kuthiwa uDuvile Khumalo logogo
Sabona emaphepheni amaphephe ebhale ngaye ukuthi lo gogo akana ngisho okubeka ilokhuzana isinkwa etafuleni. Lo gogo ngibese ngilandelela ngoba mina kwangithinta futhi kwakufanele kungithinte njengomuntu owafikele emsebenzini kaMgqumeni futhi wangena ngaphansi kwekhampani enomgqumeni. Kwangithinta mangifunda amaphepha ngomuntu okhulisa uMgqumeni engabe uMgqumeni asimazi. uMgqumeni abantu contributile kakhulu emculweni wethu kaMaskandi njengoba ukuleli izinga singakusho lokho singanginanazi. Ngithema ngithola ukuthi lo gogo akasena lutho uyahlupheka njengoba kubhalwe emaphepheni kwabe sekungithinta mina ngase ngithi njengoba kukhisimuzi ugogo ukhisimuzi nje khona ukhisimuzi ugogo njengoba wazi but njengoba kukhisimuzi nami ake nginikele kulo yagogo ngemali nanti nje isheke lapha liyangibuka ngemali engango 10,000 ngizoyihambisa kulo yagogo ngoba ngithola ukuthi lo yagogo akasahlali ngisho savala ngisho emzini wakho sehlala ehlotsheni ngenxa yokusokola kwakhe izomhambisela imali e10,000 ngomsombuluko bese ngicela ukuthi kubafowethu bonke esinabe endimeni noma ngabe kuthiwa ubani abathinteke ngabantu abaphilisela amaqhawe nangemndeni ungaseyena uMgqumeni kuphela nangemndeni eyakwazi ukuthi isinakekelele amaqhawe ngoba ngicabanga ukuthi lento ithumela umuzwa kunoma kubani ukuthi ugogo olapha emdletsheni uyahlupheka useze wayeka ngisho umuzi wakhe wawuhlala ehlotsheni ngenxa yokusokola yongatholi usizo ekubeni thina amaciko sesebenzisa igama lika Mgqumeni thuthukiseni thina ama brand wethu abanye bethu bazobesebenzisa ngisho imaterial yakho uMgqumeni nama voice kaMgqumeni kodwa ugogo owakhe lapha emdletsheni akana lutho bafowethu hayi ngoba ngifuna ukubukwa hayi ngoba ngifuna ukubukwa kodwa ngithi gogo injalo into na ukhisimuzi nakho khisimuzi ake sizwe ke Mdonso amazwi kagogo uDuvile uzimili noNodanda kusiya ngengoma apho sinayo uyakwazi kwethu Sanibonani Maskandi mina-ke uManene ngashadela kwaKhumalo igama lami ngoDuvile elinye nguNomufa uMgqumeni umzukulu wami wokuqala nje bantabami manje wecula umntana ngiyangifuna ukukhuluma ngakho ngoba mina ngizosekufika esimeni esimanje